Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazane. Nokho akubanga khona wathi, "Ufunani na?" noma "Ukhulumelani naye na?" Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe wayemzini wathi kubantu, "Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo, kungebe nguye uKristu na?" Baphuma emzini beza kuye. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, "Rabi, yidla." Kepha wathi kubo, "Nginokudla engikudlayo eningakwaziyo." Base bekhuluma bodwa abafundi bethi, "Ukhona yini omlethele ukudla na?" UJesu wathi kubo, "Ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo, ngifeze umsebenzi wakhe. Anisho yini ukuthi izinyanga zisezine kufika ukuvuna na? Bhekani ngithi kini, phakamisani amehlo enu, nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvunwa. Ovunayo wamkeliswa umvuzo, abuthe isithelo kube ngukuphila okuphakade, ukuba ohlwanyelayo athokoze kanye novunayo. Ngokuba kulokhu liqinisile izwi lokuthi omunye uyahlwanyela, omunye avune. Mina ngimthumela ukuvuna lokho eningakusebenzanga. Abanye basebenzile, nina-ke ningene emsebenzini wakhe." AmaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi, "Ungitshele konke engikwenzileyo." Athe ukubeze kuye amaSamariya amncenga ukuba ahlale nawo. Wahlala khona izinsuku ezimbili. Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Base bethi kowesifazane, "Asisakholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizwile ngokwethu. Siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe." Kepha emva kwezinsuku ezimbili waphuma lapho kuye eGalile, ngokuba uJesu uqobo wafakaza ukuthi umprofethi kaziswe ezweni lakubo. Kuthe-ke ukuba efike eGalile, abaseGalile bamamukela, bebone konke akwenzayo eJerusalema emkhosini, ngokuba nabo babezile emkhosini. Cela ubudisi yasibongeliswa. Now, sizoqaphela-ke bazalwane ukuthi the very beginning uma sifunda le ncwadi kunento egcama noma isithombe esivelayo ongathi uma sivela lesithombe ngiba nomqondo othize ngikufise bese ngathi ngabe ngi-TV bakhuluma ngale passage. Isizathu salokho ukuthi there have been many arguments about ubulili eBhayibhelini bazalwane, and to a certain degree abanye abantu baze basithe into e-obvious because bene-agenda abayiphushayo. Now uma ungaqaphela la, we are told ngokuka Apostle uJohn ukuthi it seems to me bewindawo yesithathu uJesu ayehambele. And uma ungaqaphela from ekhaya to Jerusalem to Judea, and then uJesu uya eSamaria, there is something evelayo la. Now if umalandela le story from last week sonkosikazi waseSamaria uzoqaphela ukuthi le ndawo yaseSamaria yayingakaze izwe ngevangeli lika John uMbhaphatisi lokuthi umbuso wezulu ususondele. And secondly, le province yayingakezwa noma le ndawo ngoJesu Kristu ukuthi usekhona. Now the very first person ozwa lokho umuntu wesifazane. Amen bazalwane. And the Apostle John uyicacisa very clear ukuthi even abantu bokuqala abezwa ivangeli eSamaria bezwa ngowesifazane. Now kumina ukuthi iBhayibheli has told istory somuntu wesifazane without a fear of failure. Now ngikusho lokho ngibe ekhathazekile ukuthi
abagxeki beBhayibheli bavamisile ukusawunda sengathi iBhayibheli alimtusi umuntu wesifazane alisichazi noma alitsheli izwe ngestori sowesifazane. But it is not the truth. Because in Kana we are told ukuthi akakho umuntu wayeyazi ngoJesu except uma wakhe uBetu. Uma abantu bedideka bengazi ukuthi bayephi, uBetu uma kaJesu oza kuyena oethi baphelelwe iwayini. And even bese uJesu esemrejectile, lithi iBhayibheli uye futhi okhipha ama-instructions lowesifazane uthi enzani lokho akushoyo. This is clear kumina ukuthi iBhayibheli li-consistent, lisitshela njalo ngestori somuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane selokhu eyingxenye yevangeli. Amen. In fact, eSamaria singasho ngokwevangeli kaJohn ukuthi umuntu oqala uba umvangeli kwaba unkosikazi lo okuthiwa kwaunkosikazi waseSamaria. Meaning iBhayibheli alizame ukuhida lomlando omuhle kangaka umuntu wesifazane. Likuveza kusobala ukuthi uyena oqala owashunyezwa uJesu futhi uyena oqala owafakaza ngoJesu. Amen. Now uma ungabuyela nje emuva kancane alikho iBhayibheli la liqhubeke lakhuluma ngomuntu wesilisa laze la ugamanga lingameshina umuntu wesifazane. If you have read that Bible, ongolela yona zokusiza uzoyivala lapha emdodini yeshisi because I have esilaziyo. Now you can even go back. Immediately iBhayibheli likhulume ngoAdam. Shortly kuthiwa it was not good ukuthi uAdam uyedwa. Showing ukuthi uNkulunkulu from the beginning wayendaba nomuntu wesifazane. And secondly, bazalwane, uma uNkulunkulu ethi owesilisa uyakujuluka ukuze aze adle, but mayeza kowesifazane khona ifavor uthi owesifazane uyakubeletha ingane kanzima, but khona lapho uthola ifavor uthi kodwa imbewu yakho iyakuqhoba ikhanda lenyoka. Right there, umuntu wesifazane ufumana umusa kuNkulunkulu. But the world seems to be blind. In fact, ukuthi abafundisi ba blind because ngithe kwenze lokho ibe nayo ife ukuze nami ngikhulume ukuze kungashiwo asikhulumi ngomuntu wesifazane. Khona uvukana. Yazi umntana wami prepare someone akekho yaziyo. Ukube kunjalo balishukela kumama kodwa. But onzama ukusho ukuthi even uAbraham ubaba wokholo ebizwa. Amen. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu emusisa ethi uyakuba ubaba wezizwe uyakuba awusenze uba uAbraham uyakuba uAbraham. Kuthiwa noSara naye kuthiwa awusenze uba uSara uyakuba uSarai because uyakuba umama wezizwe. Never anywhere iBhayibheli bazalwane. La iBhayibheli lilaphembeleza nje lamshiya umuntu wesifazane. So therefore don't ungaphazamiswa iprotocol yaNew Testament. Or in fact yeBhayibheli yonke ngama responsibilities asebandleni ubuse uconclude ukuthi umuntu wesifazane ubukela phansi. No. Unless uyitandabukwa. Umuntu wesifazane oyitandabukwa uye lozolela lezo zinto ezingalangqondo alalelipo. Kodwa umuntu wesifazane oliqondayo iBhayibheli ngeke ayibambe iposition yakhe ngoba uyawa adinga usayibambe wayinikwa yakhe. Because esontweni there is no position just to correct that. There is a role to play. And abesifazane abesilisa banendima abayidlalayo. So thina asiphazamiswa ukuthi baluphethe imic because we know ukuthi imic is not the pace setter. Bazalwane, ukuthi ube in front of abantu doesn't mean you are better than them.
And don't ever uzizwe ukuthi just because wena awukho la ngaphambili then because ucontrol ukuthi u-undermine. Ubulawa ispirit sezwe sokuthanda ububi. Bazalwane. Ubulawa ispirit. You know, I'll tell you something that you may never know. Ukuba right is a responsibility. And ngiyaphazamisana nabantu ababili. Yabona bazalwane kule ndawo mina emfisa ukuya kuzona almost every Sunday ngiyohlala ngalalela. Kunabantu la bethi hey ngiyafisa ukuthi ngahlale ngilalele lo muntu eshumayo. Because I know ukuthi kubaleka kangakanani ukuhlala lapha ulalela. You are not in danger bawuhlela lapha ulalela. But the minute uphatha imic ukhuluma you are in danger. Believe me, the Bible lisho njalo. Lithi abafundisi impela ibona abawubhekana nokushawa uNkulunkulu kanzima because they are responsible for abanye. And then uJames abeseyenza ibe worse athi uqaphele ulimi lakho. Now thina sebenza ngokukhuluma we-danger of that. Now the Bible teach us that uRahab owesifazane waseJericho owayebukela phansi ngenxa yomsebenzi wayewenza uyena wasindisa isizwe sikaNkulunkulu. Uyena wasindisa kuqala eJericho owesifazane. Amen. Bazalwane ngibale ngiqhubeke. uEsther uyena owasindisa abantwana bamaJuda ayekufanele ngohlelo likaHaman babulawe bonke. Kuthiwa uEsther wamemezela ifasting ya 5 days. Wathi uma ngifa mangife kepha ngiyabuya enkosini ngiyoyinxele owesifazane. Now I can go on ukuthi uDibora isizwe sikaNkulunkulu singanamholi waba umprofeti bazalwane. But there is some character I like about Deborah. And abanye bajwayele ukudebate uDeborah and they miss the point. But hayi kuthiwa umuntu esifazane akwazi ukuhola angani uDeborah wahola. iBhayibheli alikazi bazalwane umuntu esifazane akayiholi. Lele ngilifundayo. Zokutshela ngelindawo lathi kodwa leyo ayikho la. But lithi iBhayibheli uma impi iza uDeborah wahamba wayofuna uEhud. Wathi kufanele uhole impi kaNkulunkulu. Uthi uEhud izombe silisithi uthi umoya kaNkulunkulu uwena Deborah angizuhamba ungekho. Amen. Now kuzokuthiwa uzolalela lapha ka-TV kuthiwa hayi kusukela nje eBhayibhelini abantu besilisa bama-patriots nje ababalale. No, uEhud rejected the position wathi kubize wena Deborah umoya kaNkulunkulu. Uthi uDeborah wena uyindoda ufanele ukhola impi. Uthi kodwa noma ngiyindoda kodwa umoya kaNkulunkulu uhlezi kuwena. La understand bazalwane. Uthi uDeborah but even though umoya kaNkulunkulu uhlezi kumina, but that is the order of uNkulunkulu futhi ukuthi abesilisa kube yibona abahola impi. There is a protocol but there is also an order. Bazalwane. And that order does not change. Amen. But le order nayo ayithi omunye omncane kunomunye ongcono kunomunye. It's just the order ukuthi endlini kube nomama kube nengane. And ingane kumele ibe ingane. That's why abantu abadala ngisho somdala bathi uyohlizwa ingane. So nalo order bathemba zelwane. Ukuthi uNkulunkulu uhlezi kuwena unomoya ebandleni siyakwazisa. It doesn't make you a man. You are not a man. And lapho nakuthiwa angiresponsibility yamadoda. Be humble. Lalela izwi. Nathi abafundisi there is a protocol. Abafundisi bangafundisa amantombazana amancane. I don't do that personally. I never did that. Angazi ngibiza conference mina abazelwana abantu besifazane. Selungu ngakhona ngoba ngiyazi ukuthi it's not problema. Liyangivimba izwi lithi ngawenzi lokho. And I'm not arguing ukuthi hayi kungani.
And something like that happened, just to close the topic, is lapha Kings, sitshela ngenkosi uHosea, ignore iprotocol. Kuthiwa uyinkosi kaIsrayeli. Kepha awuvumelekile ukungena endlini engcwele. Abapristi kuphela abangena lapha. Kuthiwa ngelinye ilanga unkosi uHosea wathi mina ngiyinkosi. Why not? Ignore iprotocol. Kuthiwa ngena endlini engcwele waba nesimo sokuqopha. Was wafa. Amen. Because why ignore iprotocol? Yena wasebenzisa ipower, iposition. So lokho ke bazalwane ngifuna siqonde, because angithi silanda kancane. We don't want force too much information. Kubazalwane, we will teach about these things slowly, but we want to ukuthi sifundise ngale zinto kahle, si-understand kahle le. Singayithathi ngesinqele bazalwane. Ulalele izwi lomzansi kukhuluma uSibanibani abangalifundi, because there are lots of pastors online abangalifundi. There are lots, and it's said ukuthi mawusumlanda TV ukuthi ngempela ngoba iBhayibheli ihleli ngalokho. They are afraid. One guy came to me and said, yes, when I go umfundisi ngilalela radio ngiyengizwe ukuthi market yakhe lababheda kakhulu radio. Uthi iBhayibheli limephi ngokuhlala nokwenza imisebenzi abantu abadala. Inkolo yoKristu imephi? Ngoba oSibanibani bathi, yazi ngithemba bazalwane, ngithe oSibanibani bayabheda ngalo. Uma ngabe lento bayisho ukuthi bayithatha eBhayibhelini. Ngoba iBhayibheli lisho kanje. Wathula wathi angizwa ngakusasa utheni kimi hayi mfundisi. Ngiyabele ngawufunda la usho khona hayi impela. Wasisebuza mina. Lona abantu pho bayithathaphi? Yazi ngwana uthi ngi-airtime ubabuza. Ngoba nje inkinga akekho wabuzayo emsakazweni. Ngoba abasakazi babavuna. Vele abasakazi singazi nedishi zisika. Masibiza umuntu. Zimbiza sesine-agenda. Bamtshela futhi ukuthi ungakusho ukuthi mawufika lapha. So that's why emsakazweni. Nanganga emsakazweni. Respect. Ngangcono isonto lokuqala lesibili lesithathu phila ngabambizi. Amakhono ayefona impela ethi amen. Kodwa face opposition emsakazweni befona begxeka but ngibe ngifunde phansi into. And kwaphela insuku ngaphili ngabizi. Namhlanje angazi kwenzana. Kwamuntu lo bembeka lo owayumsakazi na akasekho bamxosha. That's how I know ukuthi emsakazweni if ungasho lento abayifunayo yikona. That is why ngabazona libangakani balezwe abantu ba-radio nations ziphume eceleni. Because lapha bayafunzwa and kubizwa laba bazopromote. Kade ngixoxa noma wami nginendaba namhlanje. Kade ngixoxa noma wami this week engixoxela emfakazi uSibonani ngomtshela ukuthi ba bonke labafundisi labo uhlelo uqoqela ngabo ubaba nobubi. Ubona uqaphele into eyodwa ukuthi abantu laba abafakaza ngabo mabeqeda abathi siyabonga uNkulunkulu noma uJesu, bathi sibonga ugcobo likababa uSibanibani. Bayizwa yini basho njalo? It is because these guys bakhokha lapha emsakazweni bazomarket amabandla abo, bazoziveza bona hayi uNkulunkulu. Hayi ngiyabonga ingane yami yayikade igula ngathatha amanzi kaBabunala ngafika ngamchaya ngawo ngiyabonga ugcobo likaBabunala. You understand? So those guys bazopromote ubaba Unala. But we are not about that. And even about topics was right by my radio. Be careful how you listen to those topics because they pull about topics out of context the Bible and back create a agenda.
But lithi iBhayibheli lapha kuDeuteronomy uma kuke kwafika umprofeti othize phakathi kwenu wafika wayenza imangaliso washo izinto zayenzeka njengoba esho kuthi mayeseqedile wayeselikhomba eliholela into engeyona uNkulunkulu uthi alomshaka manje ngimulala kusho iBhayibheli kuDeuteronomy. But qaphela lithi uma akushilo kuphumelele kodwa uma sephumelele abesethi ngilandelele aniholele entweni engeyona uNkulunkulu. Because even today we've got such problem nabakhona. They follow imangaliso and abazi ukuthi uSathane unamandla okuzenza abese baholela ekudukeni. Ngoba bona bangokuthi kwenze isimangaliso asikhulume le ndaba uzoyizwa le ndaba. Now owaseSamaria waba umvangeli wokuqala owesifazane bese lapha. But namhlanje ngifuna sibheke ukuthi the church ibandla lonkana sibizelwe ukuba abavangeli. Amen. Ibandla lonke likaKristu sibizelwe ukuba abavangeli. Just then his disciple came. They marveled that he was talking to a woman. What is the passage? KwaJuda indoda ewumfundisi ngokomthetho wabaFarisi kwakungavumelekile ukuthi ibe ne-private conversation nowesifazane. Now abafundi uma befika kuJesu uhleli une-conversation nowesifazane, they don't approve, but nevertheless abakusho here. But this shows us ukuthi uJesu wayengazile to continue the agenda, but he came to change the agenda. Amen. Wazoshintsha isimo. If you think ukuthi umuntu wesifazane akafiti, uJesu uthi no uyafita. Amen. Asho umhlabeleli kwelicule ekhanda ukulalela lethu ethi mercy rewrote my life. Amen. uNkulunkulu Jesu uzobhala kabusha impilo yalo wesifazane. Amen. But abafundi bamangala bathi how come ukhuluma kanjani lo wesifazane? Amen. Babuzana bodwa. But no one said, what do you think or why are you talking with him? So the woman left the water jar and went away into the town. Now there is another thing. Lo wesifazana ube nenkulumo mpikisana enzima noJesu. Among izinto owangayiqondi indlela yokukhonza. Ubesambambelela endleleni endala yokukhonza. Lapho nabantu bekhomba khona intaba. Abanye bakhomba amabhilidi amakhulu beyitshela ukuthi uNkulunkulu lapho. But uJesu uthi no. You see, let me tell you. Uma ufuna ukudumisa uNkulunkulu, do it inside you. Ngoba uNkulunkulu ukhonza ngomoya. Amen. Ukhonza ngomoya. Now lo wesifazana mayisemzwile konke lokho esekuqonda. Lithi iBhayibheli washiya isitsha sakhe. Amen. Washiya isitsha ngemuva wagijima. It seems to me lo wesifazana uzela efuna amanzi. But now mayisethola kuJesu hayi kungade akasadinga amanzi ngoba usefumene into engcono kunamanzi. Amen. Now the Bible said that he left the jar behind and he ran. Now lo wesifazana uma ehlangana noJesu ubenobufakazi obuhlukile. Umfakazi bangaba unjakube, umfakazi bokuthena ukhonza entabeni. But at this point in time ingqondo yakhe seguquliwe. Usenobufakazi obuhlukile, uyagijima uya emzini uyosho indaba ehlukile. Jesus has the ability to change your life. Nokuguqula inhloso zakho. Amen. Lo wesifazana
Amen. Washiya ijeki uje kwamanzi ngemuva. La kade efika la ewawumele akasawumele. Why engasawumele baselwane? Ngokuba lo ohleli eduze kwamanzi uthe uma ngabe uyazi lamanzi emzokunika wona kwegobhoza imfula ngaphakathi kwena ake usaphinde uze la. The evidence is lo wesifazana useshiya ukuthi hayi awusawumile yini. No, sengithole amanzi okuphila. Now you see when the character ke basilwane abantu besifazana sinokuyi-misinterpreta to some extent this will say right, but ngizoba careful ukuthi ngingathulisi ngishayela. Now abantu besifazane bayathanda ukukhuluma and siyathanda ukubagxelela lokho, but you see that what makes them special. Abantu besifazane they like to share. Uma kwenzakala into ethize sesibabiza ngomabhubhuzi uzwa ngegate selikhala uyoshela kwamakhelwane, hey uthi uzwile. Amen. Abakwazi ukuhlala le ndaba. This may be negative, people are sometimes negative, but ngolunye uhlangothi inhle lento kakhulukazi ngowesifazana onoJesu. Ngoba owesifazana onoJesu akafiki ayenze bathi uzoda banokona besifazana abathanda indaba kodwa bebekholwa. Afika lapha athi hey hayi ingane sifabani isegili imanga ngicela simkhule uziwenza sengathi uzengokukhulela kanti uzosho indaba. But owesifazana onoJesu uma ezwa indaba uqala yena akhuleke. Mayifika kwamakhelwane athi uzwile noma yimina abesithi hey ake sohlangana nomama sikhuleke. Amen. They always invite others to the party to pray. Owesifazana okholwayo he testify, she prays. Amen. Akagijimi nje ukugijimisa agenda, but they pray. Now inkinga abantu besilisa hey unzima kakhulu besilisa. Usho ekhona athatha ibhanti lakhe ngakusasa ehambela enkonzweni akamtshela lo kade ephuza naye. That's the problem abantu besilisa. Ngiyakithi abantu besilisa babekhona bakhona impela but sinale problem ye-pride. We want to be private. Yabona noma makhala lapha hey khona umuntu esifazana asiphumi thina. Sithi akafuni ukungena. Umuntu esifazana hayi uzozamulala phuma bewasibalwazana. Akufuni ukungena indaba zabantu. You see, this is the problem. Sinalento kuba private. But abasifazana uma bezwa they go there. I don't care ukuthi baya bad or nice, but they go there. That's why ngishokushonile la ukushoniwe endaweni. Abantu besifazane bona bazuma qala bayahamba umkhuleko. Thina sobe sicabanye, hayi lonto singabaqinisa ngoba kahle ngolesihlanu emathuneni. Owesifazane they want to be there on Monday. Babe there on Tuesday. Babe there on Wednesday. Baze babuza ukuthi khona isitshe esishodayo. Baze bacele ngishone etiye. Kushone bafuna abatiye. But they are there. And babeqeda bazosukuma bathi asikhuleleni. Wena ukhomplena ngoshukela bazokududuza ngokukhulelwa. Amen. But nalo wesifazana kuthiwa wenza njani bazalwane? He went there. Masizwini. Washiya ijekise kuyokusuka efuna ukugijima izomsila. Abalozwe uthiwa bashiya imithwalo yabo. Now nathi bazalwane we need to leave everything behind and run siyofakaza ngoJesu. Amen. We see abantu they are busy baphazamisekile beze esontweni and babeqeda bajahe somewhere. Kunezinto ezibasindayo but lo wesifazana left it behind and wahambisa indaba ezimnandi. Not only that is common nalo wesifazana. Read for me Mark chapter 1 verse 16.
Mark chapter 1 verse 16 to 20. Kwathi edlula ngaselwandle laseGalile, wabona uSimoni no-Andreya umfowabo kaSimoni bephonsa inetho olwandle, ngokuba babengabadobi. UJesu wayesethi kubo, "Ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu." Base bawashiya masinyane amanetha bamlandela. Eseqhubekile ingcosana wabona uJakobe kaZebedewu noJohane umfowabo besemkhunjini belungisa amanetha. Wababiza masinyane. Base bemshiyisa uZebedewu emkhunjini kanye nezisebenzi bamlandela. Now notice this. Every time uJesu ethi ngilandele, kuthiwa bazalwane khona abakushiyayo. Amen. Abafundi bakhe uma uJesu ethi ngilandeleni, kuthiwa babeshiya amanetha abo bamlandele. Now nathi bazalwane, when we come to Christ, uma sezwile izwi asishiye and then sihambe. Kunzima ukukhonza bazalwane usindwa inethi. Inethi inkinga. Uma uyazi inethi yokudoba inkulu kabantu. Ingakuyisa futhi lantu ungahamba kahle kwesinga ungabe ukhathali iwelela ngaphambili ikhulu libophe ugcina ungahamba. But abantu banezinto ezifana namanethi ekholweni. Izinto ethi mabefanele bakhole siyababamba. Hallelujah. Abantu babambekile ngoba basindwa izinto abafuni ukushiya. Abantu bafuna ukukhonza lento zabo. But lithi iBhayibheli lo wesifazana washiya uJesu wakhe wamlandela uJesu. Now the second thing uthi mayifika kulaba ayakubona uthi hozani. Bazalwane, hozani hayi mina. Uthi hozani nizobona. Now lo wesifazana wayemvangelwa ngempela. Umvangelwa ngempela ukhomba abantu kuJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli mayifika uthi then he went to town and said to the people, "Come, see the man who told me all I ever did." Hozani nizobona le ndoda. You see, akathi hayi hozani sengile ndoda akuyona yakhe yonke le ndoda. Uthi le ndoda imvele wonke. But the point is lento ayizwile akafuni ukuthi izoyena phela. Lento ayizwile ufuna ukufakaza. Wahamba wayofakaza ngoJesu wathi hozani nizobona hayi ukuthi ngizobona phela. Unobufakazi anabo ngayo le ndoda uthi injele bonke. Amen. No, hayi ukuthi le ndoda ngilibiza yona nginobufakazi. Isizathu sami khona esengibonile kule ndoda. Yini oyibonile kuJesu? Utshele bani? Amen. Bazalwane, how come the taxi esiqashile still comes empty? Yet sinonana noSifundo noSanele abanezimpintshi zezimpintshi. Amen. Nanani, how come usothola impintshi ezintsha lapha ukhona umodela but still itaxis are empty? Why? It's because after the service everybody urashe ekhaya. Check up appointment. Banu WhatsApp. Oh, so hlangane endaweni ethize. It's all over about Jesus. Amen. Ugcine ezwa ehleli la. Immediately mayiphuma uSifundo ucabanga umhlangano wakusasa and that's it. That's right. ILebelani is big and I don't know ukuthi le taxi le
futhi ngabe stressed ukube sezwa and then saya le text le ngabe igcwele manje baningi abantu ababhorekile nani sometimes ungamtsheli nokuthi ujule yaphi uthi hayi sisala lapha ngaphesheya uzasami khona ngokukhuleka waphethe abantu bezamanje amen. They will come, I'm telling you. And they will come and they will come. Amen. They will come. Let me tell you abavangeli mina engibaziyo mina inguzibala zabavangeli. Khuluma la osiyamthanda lo shindaba. You see, ngesikhathi sifika lapha ya asakhumbula ukuthi ubani wafika kuqala but lo wafika kuqala bazalwane wafika nabani nalesi wafika uAsanda waqala bazalwane uvule inkonzo lapha ongoye lafunda khona kuyakhuleka lapha njalo ngo-8 ntambama uyaqhubeka uyabambela. And uzomona lento engishona mayikhona la khona umuntu azofika naye okade ehleli la thina singamuva kodwa umuntu uzovuka naye afike naye abanye umbona kahle ukuthi akazi afike inkonzo qala ufika ngasana inkonzo akazi ukuthi kwenziwa bakuthiwa suku uyabona akazi ukuthi kwenziwa but asanda kwaletha and we need to have that spirit. Lezi manje zazilandana so asanda walanda le amanda le yazi vamela thini lapha kudliwa ama chips kanti kwakuyivangeli lezi ezincane asanda belanda lezi endala but you see le mali ngiyayixoxa because asithula sikho selfish akathi na sizodla soda azophela ama chips basibiza abanye no they didn't do that babefika badla ama chips abo bafunde and ngangabo umunye umuzi yafakazi usisi wakho lafuka ngitshela ukuthi ingazala ekhazi yafunda sezazi ngisho iBhayibheli ke kulo muzi lo ngabona ingane phela mayithatha kancane ziyavangela ingane azikho busy abazalwane balezinto eziningi but lo wesifazane uthiwa yenza nabazalwane washiya ngemuva wafika wathi khozani nizobona he pointed abantu kuJesu. It's the same thing as umbhapatisi uJohn. Chapter 1 verse 35. Ngangomuso futhi wayema uJohane nababili kubafundi bakhe. Ebona uJesu ehamba wathi, "Bheka, nanti iwundlu likaNkulunkulu." Amen. Umvangeli uJohn wathi bayibona uJesu wakhomba abanye kuyena wathi bheka nansi iwundlu likaNkulunkulu. Now lo wesifazana wenza almost the same thing uma ethola ivangeli ukhomba abanye kuJesu Kristu. Akathi hayi hoze sontweni lami. Akathi hayi hoza kwami sinokhuleko. Uthi ikhona indoda. Hozani nizoyibona. Amen. Now today we are called bazalwane. Lo mlayezo usafana. Awuguqukile. Sisafanele ukuthi sitshela abantu nobeselezo ukumtshela na sometimes nje kube manje uyamsakela. Athi hayi mina ninalokho ukuthi yazi nami. Hayi nami nginekweleti ukuthi yazi nami. Athi hey wena ezakho ayifani nezakho ukuthi mhlawumbe ziyadlula. Athi hayi bo ingoba mina ngithemba uJesu. Yabona mawushonda somkhombe kuJesu umuntu. Angayenze kade akuzwa akaze abane tendency abantu bangakholwa enze kade akuzwa bezwe kahle ukuthi uthini. Uyisho futhi udlule wazibuza yedwa ukuthi unani. Ngelinye kwaqala uzokufundela uthi nazo ukufundela ngalo Jesu wakhe. But I'm telling you mhlazene inkinga uzokukhumbula ngalo Jesu wakhe. Sometimes abanye abantu ungavamela kubona namhlanje bangarespondi namhlanje but akusho ukuthi abezwanga. Amen. So we need to always point abantu kuJesu.
umtshele wonke ekwaziyo engangakwenza. Abesethi futhi, can this be Christ? Amen. Angaba yini lona umsindisi noma umesana lo kade simlindile. You know, amaSamaria namaJuda ayingazwani. Bebengaboni ngesolini. But they have one thing in common. Kunento eyodwa abebevumelana ngayo ukuthi uKristu uyeza. Babengahlangani. Ngisho umSamaria yabona umJuda wayenkekela ngoba abafanele bathintane. Bebengafunani. Ngoba amaJuda ayethi amaSamaria angcolile. In fact, mawungenzeka ukuthi umSamaria athinte ingubo yomJuda, umJuda wayehamba ayohlaba ayokubaphristi abakhulu ihlanzo leyo ngubo uthintane nomSamaria. But they have one thing ababevumelana ngayo. Noma bebeyikhuluma omunye la bengahlangani, bebevumelana ukuthi one day uKristu uzoza asindise. Now, lo wesifazana uyabatshela ukuthi ikhona indoda. I'm sure wabatshela wathi yena ubukela umJuda, but izinto azishoyo ziyafana nalezi ezashoba prophet. Hayi, ngabe uyena na lo uKristu. Kuthiwa amadoda mayezwa lo wesifazana, then they like no. Now, ngabe uyena na uKristu. Now izwa ukuthi I'm sure when lo wesifazana he understood the context yamaSamaria. Ukuthi if ngithi uKristu kukhona omunye ozofanele kusho. Now izwa ukuthi can this be Christ? They went out to town. Okay. They went out to the town where were coming to him via Christ. Labantu basuka baya kubani? Baya kuJesu Kristu. Now yini abayisa kuJesu Kristu? Lo wesifazana umenshile igama lensindiso. Because kumaJuda namaSamaria uma umenshila uJesu bebecabanga insindiso. Njengoba namandla namhlanje akhasha indaba insindiso. AmaSamaria ayingathi babezwa ngoJesu. Abana ukukhuluma ngoKristu kubona bebona kahle ukuthi hayi no. Nansi lento ekade silindile usindiso uphulukiswa. So umuntu mayeza. That is why the prophet uZachariah uthi makabongwe oza ngegama lenkosi. Because they were expecting ukuthi uma evela lo oza ngegama lenkosi bayakusindiswa. Then uyababuza ukuthi can this be Christ? And bayisho lelo gama kuthiwa lamadoda asukumela phezulu ngoba bebazi kahle ukuthi uma kuyena then insindiso yethu isefikile. It's about ufakazi banonkosikazi waseSamaria. Amen. Can this be the Messiah? Amen. Now read for me John chapter 1, 45 to 46. uPhilip wafumana uNathaniel wathi kuye, simfumene lo waloba ngaye emthethweni uMose kanye nabaprofeti, uJesu waseNazaretha indodana kaJosefa. uNathaniel wathi kuye, kungase kuvele kuhle eNazaretha na? uPhilip wathi kuye, woza ubone. Amen. Now, not only lo waseSamaria, no Philip usho the same thing mayefika kuNathaniel. Uthi sesimfumene uKristu. uNathaniel ubengazamlalela uPhilip. Ubengeke futhi asukume ayozama ukuyobona. But into esukumisa uNathaniel ukuthi uPhilip uthe simfumene uKristu. Lo owabe abaprofeti bekhuluma ngaye almost nabanye abaprofeti. Na ukuthi uNathaniel wasukuma walandela uPhilip. Ngoba
ukuthi uma kube kuyena uKristu nami ngiyofika ngisindiswe. Amen. Now kuthiwa uverse 27 walapho kuthiwa mayiqhamuka uNathaniel kude kuthiwa uJesu wathi oh wendodana wena umIsrayeli onganasiko. Amen. Kuthiwa uNathaniel wayesebuza ungaze laphi inkosi? Wathi uhleli phansi kwesihlalo uhlezi phansi kwesihlalo somuveni ngabona. Kuthiwa uFilipu wangobuso wathi uyinkosi unguKristu. Now lo wesifazana naye usho into esimula. uJesu umtshela into owazenza uJesu engekho. Now uJesu mayisemtshela lezinto wesifazana uyajika uyagijima because ubona lesiprofito salo wesilisa akwazi ukusho izinto engazenza engekho. noNathaniel ubona the same thing. Le ndoda emtshela ukuthi ngekade ngihleli kodwa yona ila. Now they knew ukuthi uJesu unguKristu. You know why? Because uyasazi. Jesus knows us. Amen. Uyazi ukuthi senzani kuphi. And then they noticed ukuthi this must be Christ. Hey bazalwane ukona baphosa ngazi kwenzani manje. Ukhuluma ngombhobho la ekhona nje ufuna uyovota akakwazi udlini. Kuyimanje wanamhlanje nje uyobona sasibabhizi. La uthubeli yakho busy bazalwane. But ibhobho kulethu uyayizwa ukuthi hayi nathi siyanama hawe sibona abantu bemba amaphiki benza belungisa abantu. Hayi buku. Senda 4 years 3 years mina. Ungaphumi manzi. But namhlanje hayi ngiyabona impela nje amadoda amabharola blue aluza nemoto enkulu kade ngayibona kaXhobeni. You see, but nobody knows ukuthi wenzakala ngathi. But just that sifane siyovota kusasa. Into abayaziyo uX bazocounta yona uX. But uJesu akayidingi X yakho. Udinga wena. uJesu uyazani nawe. Nalethanda nawe. Yabona ukuthi tushubayela indaba zasezulwini. Umuntu ugele ezweni. Kuma ngeX uthanda le yakhe ke. Haleluya. Ahora nje ukuhlupheka ngomfundisi. Kade mfana umoya ngithi abekho lapho. Fala. Nabadawona nje. Ukeka. Haleluya bazalwane. The John in gospel kaJohn isinikeza a clear purpose of a Christian to testify and to point abantu kubantu bazalwane kuJesu Kristu. But kunento efana neqhamisi bazalwane. Uma uba uMkristu, you are entering in partnership with Christ. Ungena ekubambisaneni noJesu Kristu. And a partnership is a very, very important one. Because lokho uJesu akuzele kuba iagenda yakho. Amen. It begins with you, but then it became your agenda. Now, a Christian uma esebiziwe angagcini ngokubizwa. Na uyangenelela uyenza lokho uJesu akwenzayo. Ushumayela indaba ezinhle. Come. Wozani nizombona. Amen bazalwane. We are called to be in partnership with Christ. Bazalwane. Mina bazalwane, I'm a full-time partner. I'm a shareholder bazalwane. Kwiministry kaJesu. Ayikho imithi ezwa lapha phezulu. Ngingabe ingxenye yayo. Ngingekho lapha ngazi. If kule meeting bazalwane, nebandla laseMaxhobeni li part of the agenda lapha ezulwini. If
linenkinga, lenkinga idiscusswa ngisho ezulwini because we are partners with Jesus. Amen, brother. That is why every time, even sinekho esontweni, uma silala siyathandaza, sixhumana nama-partners ethu, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, amen, noNkulunkulu Moya. And then we wake up, we do the same, because our life is like that. We are partners for life, not Jesus. Lo wesifazana immediately ezwa ivangeli, then he became a partner. Jesu uzelele la eSamaria, uJesu uzoshumayela, I will tell people about you. I will play a role. What is your role, mzalwane? Are you partner with Christ? Yebo mzalwane. Amna amashares la absa. Amna. And it's not a problem with me. I am a partner. You see, Mazarani, if ukhongoloza, you are a partner. If uzovodwa, ugqoka iskipa esiya, ngisho ungasho lutho, but usowenzile, usokhombisile ukuthi you are partner. Because once ugqoka iskipa esinobuso balamaphosa, you are saying vote for Ramaphosa, because sibhaliwe futhi ngaso, vote for ANC. Now, what is the rule of that? You are a partner with the ANC. Mawukholwa, you are a partner with Jesus. You have entered with partnership with Jesus. Usebenza naye. Amen, brother. That's why Apostle Paul uthi ngoba safa naye savuka kanye naye. So umfela ndawonye bazalwane singekho lekhosathu. Amen. La efa khona nathi sifa khona. Abantu abadlala ndawonye ANC nekhosathu. Babezwe ngalela mazwe bakhumbuzana ukuthi hayi simfela ndawonye ngelinye labajike bathi hayi ANC indase labasebenzi. Phela ukuthi but thina we don't change. Amen, bazalwane. Imvula iyana, kuduma izulu. Even siza sibhaka sithi noma singafa sifela yena ngoba futhi siyavuka sivukele yena. Amen. Sesinobudlelwane noJesu Kristu. But we are called, secondly, number 2, to do his will. Sibizelwe ukuvangela and sibizelwe ukwenza intando yakhe. And Jesus, he lead us by examples. Amen. Listen to this. Meanwhile, his disciples were asking him, saying, Rabbi, eat. Mfundisi, idla. Now, umfundisi ukhuluma nowesifazane. Basaxolelile ukuthi ngathi bakhulumana. The next thing akasadli. Hey, uJesu ngabe usithandwe mhlambe behlala besho. Kodwa lo wesifazane wangasadli. But it was not the case. Now listen to the answer. But he said to them, I have food to eat. Hey, utubona nginokudla. Lithi iBhayibheli babungale abafundi bakhe bathi ngabe lo mfowesifazane umphethe ukudla singaboni. See, they were shocked, but they did not understand something special about Jesus. He does not live only with food, but with the Spirit. And namazwi akamulowe uthi nginokudla. uJesu was in partnership noBaba uNkulunkulu. And nathi uma sipartnerisha noJesu sikwi partnership futhi noNkulunkulu. Amen. Ngoba uJesu uyenza intando kabani kaNkulunkulu. Meaning whatever esiyenzayo in this partnership, it is the will of God. Amen. Kuyintando kaBaba. But he said to them, I have food to eat.
that you do not know about. So the disciples said to one another, has anyone brought him something to eat? Jesus said to them, my food is to do the will of him who sent me. Amen. Ukudla kwami ukwenza intando yalowo ongithumileyo. Yona-ke intando yami leyo. Ukwenza intando yalowo ongithumileyo. Ukuthume ukuthi ukwenze njani? I told Nicodemus, ngathi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, wayesethumela indodana yakhe. Mina ukuza kukaJesu, uBaba ngoba wayethanda izwe. Therefore, kuyintando kaNkulunkulu ukuthi abantu basindiswe. Therefore, uJesu uzele lokho ukuthi abantu basindiswe. Uma uJesu eseshumela wesifazana wasindiswa, then uJesu unelisekile. Amen. Usuthi akajahile ukudla kwesibuni. Wayejabuliswe yilo msebenzi omuhle lo wesifazana osesindisiwe. Uthi lokho kuyintando kaNkulunkulu. And the church today masibambela bazalwane, asazi ukuthi senza intando kaBaba. Asibangeli nje ukuthi isofana. But senzani? It is the will of God. Ngoba incwadi kaColossians, I forget the chapter, ithi ngokuba kuhle ebusweni bukaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe. Amen. So therefore sikwenza lokho ngokuba kuhle phambi kaNkulunkulu ukuthi abantu basindiswe. That is why then we have partners noNkulunkulu. We have partnered noNkulunkulu ukuze abantu basindiswe. Then the primary work of a Christian is to preach the gospel. Amen. Because ungifela ndawonye noJesu okanye noNkulunkulu bami, uhola umoya wengcwele. Amen. If umoya wengcwele uzalwa uhola emaphathini, then we have a problem. If umoya wengcwele uholela kwezinye indawo and mawufika kulezo ndawo awufakazi ngoJesu, then we have a problem. Don't go bazalwane, don't bother. Endaweni la ungeke uzukwazi ukukhuluma ngoJesu, don't bother. You will be out of place if you call on a bed. Don't go endaweni la ungeke uzube comfortable ukukhuluma ngoJesu. That's why it's got ready to answer, because bas limit bafuna ukukhuluma ngoJesu. So I don't go to places where uJesu angazizo or angizukunikwa ithuba lokukhuluma ngoJesu. I reckon the Bible says, if you remember last week, I emphasize a little bit. Later then Jesus has to pass through Samaria. And I did say, why if I believe kufanele adlule eSamaria? Because eSamaria abantu bebengasindisiwe. And Jesus, doing the will of the Father, kwakumele adlule khona so that abantu basindiswe. Amen. So Jesus do not go to places where azofika khona ngayenza umsebenzi kaNkulunkulu. So nomzalwane, the minute you stand up, you umele party noma yikuphi, let be a place ibe conducive ukuthi ungakhuluma ngoJesu. If that's not the case, then don't go. Amen. Even if uzithola usethaveni, khuluma ngoJesu. Then if indawo azikureject and prove it happen. If unabangani ethi bawuhlangane nabo babhoreka bakhuluma ngoJesu, then don't ungasahlala. The only time uhleli nabo fanele bazi ukuthi hayi uphumla bayakhona nje hayi indaba kaJesu izongena somewhere somehow. Because we cannot keep that away from abantu. Our work and our life must be centered around Jesus, because we died the will of God. Funda for me Ephesians chapter 1 verse 5.
wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Amen. Wasibizela ngaphambili ukuthi size kuJesu Kristu njengalokho kuyintando yakhe. Amen bazalwane. Intando kaBaba ukuthi size kuJesu Kristu. Sinentando kaBaba futhi ukuthi uJesu Kristu asifele. So, intando kaNkulunkulu ukuthi ulana namhlanje mzalwane. Intando kaNkulunkulu ukuthi uyakhonza. Kuhle phambi kwamehlo kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe. Amen. Kuhle ukuthi abantwana bakaNkulunkulu basindiswe. Therefore yet 4 months. Okay. Do you not say there are yet 4 months comes the harvest? Look, I tell you, lift up your eyes and see the field is white for harvest. Now uJesu unabafundi bakhe nabo ababaphanda sakhe. Uthi kubona njengoba nisho ngesisho senu nithi bheka insimbi sekulungele ukuthi ingakhiwa. Kanjalo phakamisana amehlo wethu nikubone amehlo enu nikubone lokho. The reason why Jesus is saying that is that he wanted ukuthi ba-understand ukuthi umsebenzi wabo ukuvangela. Uthi phakamisana amehlo enu. Insimu iseredi ifuna abantu abazongena. Amen. Now, they don't understand. The minute athi unokudla kwakhe abaqondi. Ngesikhathi ehlelo wesifazane abaqondi. Bona bayicabangela umthatho yabo emaJuda, but abarealize ukuthi uJesu yena mayibona abantu ayina wesifazane owesilisa ubona umsebenzi wakhe nabo kubabizela ukuthi njengama-partners akhe mabebona abantu ababona umsebenzi. Uzela ukuthi mawubona isidaba ungathi isidaba bona umsebenzi wakho. Bazalwane, yekela ukuba offside. Bazalwane hlezi be offside endaweni engafani. Your mind must be always set positive all the time. Uma ubona umthakathi akayena umthakathi umsebenzi wakho uthakatha kanjani uMkristu la? Mtshele noma ungamtshela ngokuthathwa umtshele ngoJesu. Mawubona isidaba misu umfundekela ngokudaba bakhe mthande ukuthi baba sabe uyapi uzobamba abantu la ukubuye kutshwala bahamba sayisontweni Jesu khona la. Umsebenzi wakho always see people in the eyes of Jesus. UJesu mayibona abantu bayabona ngeso likaNkulunkulu. Nathi we must be partners with Jesus in that. Sibabonele. Mawubona intombazane esancane egila imkhuba nana, yekani ukucikeka. Hayi ngibathanda abafana. No, bona umsebenzi wakho. Umsebenzi wakho lo. Ubathanda nje uthini wena. Bazalwane semthini mina ngabona ingane ngiyahlupha mina. Ngihlale nazo la emqoqweni. Ngimuza ufunda bani? Hayi ufunda baba. Ngifunda lapha emqoqweni ufunda ugrade 9. Ufunda kakhulu. Uyahamba nabafana. Athaso yindlu le. Kodwa uyakhumbula ngelikilanga. Ngelikilanga ngobe ngitenda ngibona ukuthi lo mfundisi lo wangixwayisa. Ngangazi ukuthi umfundisi. We must not see people negative bazalwane. Umsebenzi wethu singadini. Sifika shezi omunye naye sisajabule simnandi siyathandaza wakhingela phansi. Why asavuki? Usebenza udada yephelile. Bili lokuvusa. Akasonke isidaba bazalwane. Umsebenzi wabazalwane. Amen. Because we are partners with Jesus. Amen. Uthi uJesu
for the reapers are receiving wages. But what meaning, if you get into partnership with Jesus, you will be blessed. uNkulunkulu uzokubusisa. Lo msebenzi awukho free bazalwane. There is a reward. uJesu uthi bathola bahola manje. Uzasho enye into uze kuzokugcwalisela umbhalo othi umtshali umphathi nosebenzi bazojabula ndawonye. Because they are partners. Emhlabeni when you work, izinto masihamba kahle, iboss yakholela. And then he walk away. Where we pictures zakho celebrated awena uyisebenzi. But embusweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu Jesu uma umuntu oyedwa esindiswa, kuthiwa nezulu liyahlokoma. Umphathi nosebenzi bajabula ndawonye, they rejoice together for one soul that has come to Christ. Uthi just lift up your eyes and see ukuthi umsebenzi uready. Nalana bazalwane baxoleni. Just lift them, there's a work. Ukhali kwaito la ubusuku bonke, ukhali kwaito la irebe thuka inhlamba ubusuku bonke. Yabathanda bazalwane nomakhalana. More than anything, umsebenzi wami ngiyafuna ithuba ukuthi ngabangena kanjani. That's why ngifuna imvuselelo. So memeza. Amen. You know what I learned in Buselelo, taking for the Buselelo was like, oh, come and Uzmanana, every izwitende, bekhula yeka. Ayithathe game. Kokhola lapho uthozenza umntwana. Ayithi nje bayaphuza, basitry kahle, adlule kubo. Uphuza ngalo adlule kubo phambi kwesabo. Ayi straight enkonzweni. Afike enkonzweni ahlale alale. Uyozavuswe. Bawuyimvuselelo same thing. Nala. Khona bakholana awafika la silethe. Wadansa udlula abazalwane. Wahamba ekuseni wafo, wathi bese hamba ekuseni wafo, wathi makhelwane wami hayi ngibongile senyahamba. Manje yenzile inkonzo okubiza makhelwane. I was happy because sasenza umsebenzi wethu. And umsebenzi wethu bazalwane asingawenzi kubantu sibathandayo kuphela. Singashumayeza abantu. Singabe nama-class. Let's go to everyone. In fact, let me tell you, uyabona labantu labo ababukeka ngathi abanalutho. Ibona impela othunywe bona. Uyabona lo ngongo lento yokubheka uyadabuyisa, abantu bathi uyathakatha. Ubizeke kanye nogongo loyo. Lo mfana lo abantu ubhemi unga ithebe sezimnyama. Wena bawumuka ehlala eduze kwakhe eThekwini ufisa ukubaleka. Ubizeke yena. That's what makes us partners with Jesus. Amen. Sibizele bona labo bantu labo. So that sizojabula kanye nabo egcineni. Amen. One last point, ladies and gentlemen. We are called to present the word of God. Bazalwane, njengamaKristu, we are ambassadors of Christ. Lo mfazi womSamariya lo nkosikazi waseSamariya uthowaya ezweni lakhe la khona ivangeli lalingakaze lishumayele, that she became the ambassador there. You are an ambassador even kumakhelwane wakho. You are called. Uma ukholwa umakhelwane wakho ongakholwa then ubizelwe ukuthi ushumayeze. Noma mshumayezanga bazalwane umfundekele ngevangeli. Sometimes you invite for a tea. Ixo makhelwane yaphila sikhona ingane usoshumayelile. Ziyaphila ingane. Khamba kanjani esikoleni? Ushumayelile. Inkukhu zakhe zifike sizodla insimu yakho. Usho ngesibali, hey mangeza mhluphi inkukhu zakho. Adlale ngabathali izilwane. Ngelinga sekudlingo imbila udla inkomo zakhe uzamile uzocomplain. Kodwa kumele inkukhu athi Ngathi kwathi akukhumbuze kodwa wathi uJesu umsebenzi wakho. Amen. Umsebenzi wakho. Uthawu ilwane makana lwami. Ngelikilanga ngiyabuza sesizile inkomo umbila wakhe. Ayisana bakhe. Abanye inkomo ezabo bayandelela. Hayi babe ngapha. Sendawo senjani makhelwane? Abayigadi
lenkomo zangabenzi kahle makhelwane nami kodwa wami limazi ngabekezela umsebenzi wami we are called for that bazalwane. Amen. We are called for that. Ilula inzima bazalwane. Uthi umpostoli Paul lengisani mina njengoba nami ngilengisa uKristu. Amen. Simizele bazalwane ukumlengisa. I-partnership ihambe ifike lapho. Senze lokho akwenzayo. Uma ngabe sizoshawa naye washawa usho njalo umpostoli Peter. Abazalwane baseCambodia bekhalaza bethi bahlupheka selokhu bakholwa nje baqindezela baqosha ngisho nasemsebenzini yokuxosha. Uthi no. Vele indlela yabakholwayo, if you are a partner with Christ, you will suffer. Uthi if bewazile uthatha onganasona bambethele kangakanani nina. Amen. So we are called to suffer with him. Being partner with him, we will suffer with him, but at the end of the day, we will rejoice together with him. Amen. Sizothokoza kanye naye. Now read for me the last verse. Philippians 1 verse 3 to 6. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kunina uyakufeza kuze kube losuku lukaKristu Jesu. Amen. Now this is what the apostle is saying. Uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Amen. Ngokuba kwathi kwasekuqaleni nakhombisa ukubambisana nami. Amen. And lithi ivangeli uPaul kwenye indawo kulabazalwane baseFilipi uthi kuba wonke amabandla inina bokuqala engafaka izandla emaphaketheni enu nasupporta iministry yami. Amen. Uthi lokho ngilikhumbula in fact ngiyalikhulekela kusho ukuthi leli bandla they became partners with the apostle Paul ukuze ivangeli lifinyelele la kufanele lifinyelele khona. Now you see Matthew chapter 28 uthi hambani. Amen. Nibashumayeze uma bekhona nibabhabhadise but ziningi bazalwane indlela zokuhamba. Omunye umzalwane uzothi yebo ngizohamba kanjani mina ngiyasebenza. No, you can just pay for those who are going. And now uzobulapha. Omunye athi no mfundisi mina umsebenzi wami ngisho yabona nje ngisebenza ebusuku akwazi ukwenvuselelweni but kumisicele pay ukuze into lezo. And by doing that you are a partner with Christ. Amen. Omunye athi bathi mfundisi yes I understand angisebenzi Saturday you are available. Siyabafuna abantu abavailable abangasebenzi. Saturday siyabafuna abantu abazokhipha esontweni. By that you are a partner with Christ. Mfundisi mina angikhoni angazi ukuthi ngenzani ngoba asinawo uthisha ka Sunday school. Njengoba singala Sunday school siza lo special Saturday sizabokhamba lero. We need people who will volunteer to teach ingane. That way you are a partner with Christ. Amen, bazalwane. We are called to shumela evangeli. We are called ukwenza intando kaBaba. And then we are called ukufakaza ngezwi lakhe. That way we are partners with Christ. Asifane balo baseSamaria who never hesitated. Nasukumene ngenyama. But I challenge you bazalwane. Join us. Sibe ngaba partners noNkulunkulu. Amen. Join us. Sibe ngaba partners noNkulunkulu. Kunabazali abafika la. Bangigqobele ngabanye ababazi. Bathi ingane zabo zikhonza. The very fact ukuthi lezi ingane zifika zishona kubo. Lezi ingane they are partners with Christ. Because ziyasho ukuthi ziyakhonza. So bazalwane, I heard you.
sikhulekele le mvuselelo esiyakuyona no ukuthi we are partners with Christ and sikhulekele ukuthi after lezi mvuselelo esisazozenza we want to see into engisistrangulation will be the day that sishiya abantu kuthwegcwele then we will know ukuthi siyasebenza but the minute sisethethi saza empty you haven't got there asingaphatheki kabi but asikuthathe njengenselela esibhekene nayo because we are partners with Christ. I'll